You want to ney'nkinga zomoya nje la uma kukhona okungiphazamisayo ngiyacela ningibekezelele. Sorry. welcome everybody. Ngifisa ukunamukela nonke. I hope that you all well. Ngiyathemba ukuthi sonke siyaphila. Let's open with a word of prayer. Sizovula ngezwi lomkhuleko. Dear God, we want to thank you for the life you've given us this morning to consider your word again. We ask for the presence of your Holy Spirit to guide us and give us understanding. In Christ's name we pray. Amen. Amen. A lot has been happening. Kuningi okwenzakalayo. So many amazing developments in the message. Kunezinto ezinkulu esizifundayo kumlayezo. But if we consider the year 2024, Kodwa masingake sibheke nje unyaka ka-2024, we can roughly say that prior to 2024, we were thinking as children. singasho nje ukuthi ngaphambi kokuthi kufike unyaka ka-2024 besicabanga njengabantwana. And what was significant about 2024 is not necessarily the year, but what happened. Okubaluleke kakhulu ngonyaka ka-2024 akusiwona unyaka wona uqobo lwawo, kodwa ukuthi kwakwenzakalani ngawo. As a movement, we have now graduated into adulthood. Njenge-movement sesiphasile sadlulela kwizinga elilandelayo lobudala. So we are expected to think like adults. Silindelekile ukuba sicabange njengabantu abadala. So there are many languages that we can think by. Kunezilimi eziningi noma indlela ke eningi yokucabanga esingayisebenzisa ukucabanga. But today we're going to look at learning to think in the language of freedom. Kodwa ke namhlanje sizofunda ukucabanga ngendlela yenkululeko. Freedom is more than just the absence of a master. Inkululeko ke ingaleya kokuba khona komnini sigqila noma umaster. We usually define freedom as nobody is controlling me. Sijwayele ukuthi sichaze inkululeko ngokuthi akekho umuntu ongilawulayo. But actually, freedom is much broader than just the fact that there is no one controlling me. Kodwa empeleni inkululeko isabalele kakhulu kunokuthi sibheke nje ukuthi akekho umuntu ongilawulayo. It is in fact about how I live and behave in freedom. Empeleni sekuthenini ngiphila kanjani, ngiziphatha kanjani ebukhoneni bayo inkululeko. And it's all about self-government. Yonke lento ingokuziphatha wena. Yeah, I just want to remind everyone to just try to keep your fingers off of the screen. Ngiyacela nje ukuthi sizame ukungathinti screen laphaya.
So having no master and self-government are two completely different things. Ukungabi nemaster nokuzilawula wena ngokwakho izinto ezimbili ezihlukene lezo. Someone can remove the chains from a person's body while the person's mind remains in chains. Kungaba ukuthi amakhamandela asusiwe emzimbeni womuntu akasaboshiwe ngamaketanga, kodwa engqondweni yakhe uthola ukuthi usabophekile. And this can be a serious problem. Lokhu kuba ingqinamba enkulu ngempela. So I'm drawing today's lesson from the very recent studies that we've just had. Isifundo sami sanamhlanje sithathelwa kule zifundo nje eyilokhu zenziwa. Where in fact we are learning that the end of the world is not going to happen the way we initially thought it would. Lapho esifunda khona ukuthi ukuphela komhlaba akuzukuza ngale ndlela esasicabange ngayo phambilini. So we literally have to change our minds. Sifanele ukuguqula ingqondo zethu-ke. And when we progress from being children to being adults, we need to live according to the new status. Lapho sikhula-ke kusukeni ekuthenini sibe izingane, sibe abantu abadala, sifanele ukuphila ngayo leyo ndlela-ke. This transition from being a child to being an adult Lo guquko ukusuka ebuntwaneni bese uyoba umuntu omdala, Curtis has called it justification. umzalwane uKhethisa ukubize ngokuthi-ke ukulungisiswa. And then learning to think like an adult, sanctification. Ukufunda-ke ukucabanga njengomuntu omdala, lokho kubizwa ngokuthi ukungcweliswa. I'm sorry, this is not correct. Ngiyaxolisa nje, ngathi angumisanga ngendlela lokhu. Let me correct it. Ngizokulungisa nje. What is the status, if I may ask, of humanity before childhood? Siyini isimo sabantu ngesikhathi sobungane uma ngingabuza nje noma sesintu? Anyone remember? Ngabe ukhona osakhumbula? I think they are in slavery, Elder D. They Correct. think, yeah. I was saying they think in terms of people who are enslaved. That's correct. Bacabanga njengabantu abasebugqileni. So that is true. Kuyiqiniso lokho kanjalo. The transition from being a slave to being a child is justification. Ukusuka ekuthenini babe izigqila, baba abantwana, ibizwa ngokuthi-ke ukungcweliswa, sanctification leyo, or justification. Ukulungisiswa, justification. From being a child to being an adult is sanctification. Ukusukela-ke emntwaneni uye kumuntu omdala, ukungcweliswa lokho, sanctification. This one is instant. Ukulungisiswa kwenzeka ngesikhathi nje. This one takes time. Ukungcweliswa kuthatha isikhathi.
And during this period, ngalesikhathi sokungcweliswa capacity is developed. Kubese enikezwa amandla loyo muntu noma yakhula amandla akhe. Capacity to live according to the new status of freedom. Amandla okwazi ukuthi aphile enkululekweni njengoba sezingeni lenkululeko. So the freedom that's given here when a slave turns into a child Lenkululeko enikezwa lapha uma isigqila siyoba umntwana. this is external. Lento into yangaphandle ebonakala ngaphandle. And that freedom must now become understood internally. Leyo nkululeko ke kufanele umuntu ayiqonde ngaphakathi. It's the difference between a child who does the right thing to avoid punishment Kunomehluko phakathi komntwana owenza into elungile ukuze agweme ukujeziswa. and an adult who does the right thing because they believe it's the right thing to do. Nomuntu omdala owenza into elungile ngoba ukholela ukuthi leyo nto ilungile. So what does it mean to think like a slave? Kuchaza ukuthini ukucabanga njengesigqila? We are not talking about intelligence here. Lapha asikhulumi ke ngokuhlakanipha. You can be the most intelligent person and still be a slave. Ungaba umuntu ohlakaniphe ubandlula bonke kodwa uqhubeke ube isigqila. How does a slave think? Isigqila ke sicabanga kanjani? Their mental capacity is formed by prolonged dependence. Amandla engqondo yabo akhiwa ukuncika kakhulu isikhathi eside. What does that mean? Kusho ukuthini lokho? Think about a person in prison. Asicabange nje ngomuntu osejele. They get told what to do. Bayatshela ukuthi benzeni. They must follow a strict schedule that is determined by somebody else. Kwamele belandelela imigomo nesikhathi esibekwe omunye umuntu. They are told what to wear, what to eat, when to sleep. Bayatshela ukuthi bagqoke ini, badleni, nokuthi balale nini. They are not in a space where they can make decisions for themselves. Abekho sesimeni lapho khona bekhona ukwazi ukuyithathela inqumo ngokwabo. Their desires, their preferences are not a consideration. Izinto abayilangazelelayo nezinto abayithandayo abanalo ilungelo lokuyikhethela kulezo zinto. Everything is by coercion and domination. Yonke into kubo iyaphoqelelwa futhi kuba khona umuntu ongaphezulu kwabo batshelayo. So imagine a person that has spent all their life as a slave. Asike sicabange-ke njengomuntu ophile ukuphila kwakhe konke eyisigqila. Suddenly they are justified. Khona ngase leso sikhathi bese ayalungisiswa. They are set free. They are set free. Akhululwe. Now they are on their own.
Manje-ke usuyiphilela ngokwakhe ukhululekile. Think about the mental challenge that they will encounter once they are set free. Asike sicabange nje inselelo engqondweni yakhe azobhekana nayo njengoba esekhululiwe manje. Ancient Israel was in that condition of slavery in Egypt. U-Israyeli wasendulo wayekuleso simo-ke khathi esebugqilini lapha e-Egypt. I think someone is saying something, Eladi. Yeah. Hello, LDD. Go ahead. Oh, I was greetings. I was asking, can we put also fear and domination? Bengithi-ke laphana ngeke sabeka yini ukuthi baphansi kocindezelo. So this is the child who obeys out of fear. Lapha-ke sithi umntwana olalela ngenxa yokwesaba. They are fearful of what? Yini labayisabayo? Tata, what are they fearing? Their parents, but I would say the condition that it's set before them. Either they are going to be prosperous or not going to be prosperous based on their response on what it's been given before them. They are afraid of punishment. Ngingasho nje ukuthi basaba ukujeziswa. Okay, so imagine someone who has spent their entire life living in fear and prolonged dependence. Asike sicabange nje umuntu osophile isikhathi eside ngaphansi kokwesaba and futhi isikhathi eside elokhu encike kothile. Dependence is a very terrible curse. Ukuncika komunye isiqalekiso esibi kakhulu leso. You can think you're protecting someone, but as soon as you make someone dependent, that's a curse on that person. Ungacabanga nje ukuthi uyamvikela umuntu. Kodwa nje uma uqala wenza umuntu ukuthi ancike komunye noma ancike kuwe, empeleni isiqalekiso leso. And I think that's why parents, we need to carefully balance between protecting and raising up children who can't take care of themselves. Ingakho njengabazali kumele siqaphele kakhulu ukuthi sikhulisa abantwana ngendlela yokuthi bekhona ukuyicabangela bona banganciki kakhulu. Sorry. Yes, you can continue. Because you protect them, you love them so much, you protect them so much that they become dependent on you. Abantwana laba bayaye bavikelwe kakhulu, bathandwe ngendlela yokuthi baze bencike kuwe kakhulu. A slave is told what to eat. Isigqila siyatshelwa ukuthi sidle ini. Where to go. Siye kuphi. When to work. Sisebenze kuphi. What to believe. Sikholelwe kuphi. When to speak. Sikhulume nini. What questions are allowed. Imiphi imibuzo kumele siyibuze noma siyiphendule. What decisions they can make. Iziphi inqumo kumele beyithathe.
And most importantly, what do you think is the most important thing a slave is told? Ngicabanga ukuthi yini ebaluleke kakhulu isigqila esitshelwa yona. I think it's how to think. When to sleep, Elder Dean? When to? When to sleep? Are you not reading the screen, people? When to sleep. Yes, they're told when to sleep. Sure. Their moral worth. Ukuthi babaluleke kangakanani. How much they are worth. Ukuthi ixabiso labo lingakanani. So think about slavery. Asike sicabange ngabo nje ubugqila. How people would be put on the podium there and bidded upon. Lapho sibeka khona abantu bebeka laphaya estage noma kwi-podium bese becindezelwa. So a tall, muscular male slave was more expensive than a female slave. Isigqila-ke esiyindoda ende elaphaya enamamasele ibibiza kakhulu ukudlula isigqila sowesifazane. An older person was more expensive than a younger person. Umuntu omdala yena ebedura kakhulu ukudlula osemncane. We call this patriarchy. Lokhu sikubiza ngokuthi-ke ubunhloko bamadoda. Where you put a price on a person's head. Lapha ubeka khona ixabiso phekomuntu abize based on their imali. gender, Kuye ngokuthi ubulili bakhe ibuphi. their race, ibala lakhe iliphi. their skills, their age. Kuye ngokuthi unamaphi amakhono, unamiphi iminyaka. And that these characteristics determine how much that person is worth. Izona zinto lezi ezihlonza ukuthi lo muntu uzobiza kangakanani. So everyone stays in their lane. Naloyo uhlala emgqeni wakhe. Based on these characteristics. Ngokwaleziya zinto ezibalwe lapha noma izici ababekwa ngazo. Slavery, apartheid. Ubugqila, i-apartheid. You know, those systems divided people according to the physical characteristics. Lezo inhlelo noma lawo ma-systems ahlukanise abantu ngezici zabo ngendlela abangakhona. So access to opportunities and resources. Amathuba kanye nezinsiza. It was determined by a person's worth. Ukuthi uyakuthola noma ukutholi kwakuya ngokwaleza zici lezi ukuthi wena ubiza kangakanani. And your worth was determined by your physical characteristics. Ukubiza kwakho kwakuya ngokuthi-ke wakheke kanjani emzimbeni. Or your skills. Noma amakhono onawo. So eventually a slave will stop asking, what do I want? Ekuhambeni kwesikhathi isigqila sogcina singasabuzi ukuthi empeleni ngifunani mina. It is pointless to want because you will never have what you want. It's all predetermined. Empeleni akunamsebenzi ukubuza ukuthi ufunani ngoba uyohlale ufuna njalo, yinto nje kuwe le ukuthi uyohlala ufuna.
So freedom comes with a problem. Ngakho-ke inkululeko iza ney'ngqinamba zayo. This transition of going from being a slave to being a child, it comes with issues. Lo guquko ukusuka ebugqileni uyoba umntwana buza ney'ngqinamba zabo. Why? Because freedom creates responsibility. Isizathu kuba ukuthi umuntu uba nomsebenzi obuzwa kuye noma obekwe kuye, i-responsibility. Under a controlling system, someone else makes the decision. But now under freedom, you must decide. Ngaphansi-ke kolawulo kunomuntu okutshelayo ukuthi wenzeni. Kodwa lapha ngaphansi kwenkululeko awutshelwa muntu ukuthi wenzeni, uyayikhethela wena ukuthi wenzeni. Which means that now you cannot say, I did it because I was told. Okusho ukuthi manje-ke awusezukusho ukuthi ngikwenze lokhu ngenxa yokuba ngitshelwe kanjalo. What you must do is ask yourself, what's the right thing to do? Okumele uzibuze kona ukuthi iyiphi into elungile okumele ngiyenze. Because whatever you do, you will become responsible for it. Ngokubana noma iyiphi into oyenzayo kuzomele wena ube responsible for leyo nto. You are going to have to consider the consequences. Wena okumele ucabange ngemiphumela yaleyo nto oyenzayo. What do you believe? Yini oyikholelwayo? But most importantly, what is your responsibility to other people? Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi uyini umsebenzi wakho mayelana nobudlelwano nabanye abantu. So that is why the transition from slavery to freedom can be a huge challenge. Ingakho-ke lokusuka ebugqileni uye enkululekweni kubese kuza ney'ngqinamba zakho. And many people may be unwilling to go the freedom route. Mhlawumbe-ke abantu abaningi futhi angeke bakuthokozele kakhulu ukuthi bathathe le ndlela yenkululeko. Because freedom comes with a lot of work. Ngoba inkululeko iza nomsebenzi omkhulu noma omningi. Let's look at some examples. So buka nje imizekelo embalwa. The abolition of slavery happened in 1863. Ukususwa-ke ukuthi kungabe busaba khona ubugqila kwenzeka ngo-1863. But did the abolition of slavery immediately create a society of equality? Kodwa-ke lokususwa lokhu ngalesa sikhathi kwalomthetho wobugqila kwabe sekwasungula umphakathi okhululekile yini? Sorry, it was abolished in 1865. Ngiyaxolisa-ke lapho lo mthetho-ke wobugqila wasuswa ngo-1865. The answer is that although black people of color were set free, they were really not free. Impendulo ukuthi-ke nakuba abantu laba bebala bakhululwa, kodwa iqiniso ukuthi abazange bakhululeke. I've lost everything, but it's fine. Ngiyaxolisa ngathi sengilahlelwe yonke into lapha, kodwa kulungile. So although their legal status changed, nakuba isimo sabo ngokwezomthetho sesishintshile, the social status, the social structures, and the attitudes took a very long time to catch up.
kodwa-ke ezenhlalakahle nendlela abacabanga ngakhona kuthathe isikhathi ukuthi baze bayibone ukuthi sebekhululekile. So till today, we know that the descendants of slavery still have some economic struggles. Kuze kube manje sesiyazi-ke ukuthi izizukulwane zalaba babeyizigqila sorry, can you please repeat that one? The descendants of the former slaves, till today, they still are not completely free. Thank you. Kuze kube namhlanje izizukulwane zalaba babeyizigqila empeleni ayikakakhululeki ngokuphelele. They still suffer racial discrimination. Basaphansi kocindezelo lokucwasa ngokwebala. They still suffer political exclusion. Basabandlululwa ngokwezepolitiki. Violence. Basalithola futhi udlame. And restricted access to education. Basavinjelwa futhi ukuthi bathole imfundo ngokukhululeka. They are still racially segregated. Basahlukanisiwe ngokwebala, abahlali ndawonye nabebala elinye. So although they have legal freedom, nakuba-ke benayo inkululeko ngakwezomthetho, they can say, I'm no longer legally enslaved. Bangasho ukuthi ngokomthetho angisasisigqila. But their lived reality is that of a slave. Kodwa nje indlela abaphila ngayo eqinisweni ile eyobugqila noma eyesigqila. What does lived freedom look like? Inkululeko ibonakala iphila noma inkululeko ephilayo ibukeka kanjani? It looks like this. Education. Ibukeka kanje, ngaphansi kwayo ifaka imfundo. Economic resources. Insiza ngakwezomnotho. Political power. Igunya noma amandla kwezepolitiki. Social recognition. Ukwazeka ngakwezenhlalakahle ukuthi nawe uyaphila. And psychological agency. Nokuphila engqondweni. You need to have all these elements in order to function as an equal citizen. Udinga ukuba ube nazo zonke leza icubu noma leza zici ukuze uphile njengesakhamuzi esilingana nezinye. I'll give an example. Nginganikeza nje umzekelo. When let's say you go to the US on a work permit. Asisithi nje uya le eAmerica unelungelo une license yokusebenza. And I'm talking about visa, not license. You have a work permit and you go to the US and you work there. Unelungelo lokusebenza ngokusemthethweni unawo amaphepha okusebenza eAmerica. Then the law says that after 5 years you can get a green card, permanent residence. Umthetho bese ukutshela ukuthi emva kweminyaka emihlanu ungathola lento ekuthiwa i-green card noma ukuthi usungwakhona eAmerica. Then maybe the law says after another number of years you can now become a full citizen.
mhlawumbe umthetho bese uthi emva kweminyaka ethile usungaba isakhamuzi sakhona eAmerica ngokuphelele. Now they give you an ID, Bese unikezwa ke i-ID noma umazisi. but on that ID it says that your country of birth is South Africa. Kulo mazisi kodwa bese kuthiwa ke la wazalelwa khona kuse South Africa. On paper, you have all the rights, just like any other American that was born in America. Ephepheni noma emthethweni unawo onke amalungelo njengesakhamuzi njengalezakhamuzi ezazalelwa khona eAmerica niyafana nje. But now when you're going around on the ground buying house or trying to buy a car or trying to do stuff, Kodwa ke wena mawuyiphilela nje ubona ukuthi uthenga imoto, uthenge umuzi noma uthenga izinto, or maybe to even get a promotion at your job, noma ke uzuthole ukukhushulwa esikhundleni emsebenzini la usebenza khona. you find that you are discriminated because on your passport, on your ID, it says born in South Africa. Uthola ukuthi ke uyacwaswa kodwa ngoba lapha kumazisi wakho kubhale ukuthi wena wazalelwa eSouth Africa. You have all the rights, but for some reason or other, you are still excluded. Unawo wonke amalungelo kodwa ngezizathu esithile noma ngezizathu ezithile wena utholakala ukhishwa inyumbazana noma ucwaso. I'm using that example just to show us Ngisebenzisa lo mzekelo ukubonisa into ethile that there are degrees of freedom. ukuthi kunamazinga enkululeko Based on how far along in the development you are. kuye ngokuthi usuhambe kangakanani ekukhuleni kwakho. Over here. How far are you in your journey of being capacitated? Kuye ngokuthi usuhambe kangakanani ohambeni lakho mayelana nokunikezwa kwamandla ukuthi ukhone ngokuphila enkululekweni. Even though you are declared to be free or a citizen, Nakuba usubaluliwe wadalulwa njengomuntu noma isakhamuzi esikhululekile, that process of capacitation may take generations. kodwa ke lokunikezwa amandla ukuthi ukhona ukuphila njengomuntu okhululekile kungathatha isikhathi eside noma izizukulwane ezimbalwa ezilandelayo. Okay, let's take another example. Asike sibheke nje omunye umzekelo. And I think this one will, because it's closer home, we can relate more with it. Ngicabanga ukuthi lona mhlawumbe uzawuthinta enxebeni ngoba usondele ekhaya kakhulu. So South Africa gains independence 1994. INingizimu Afrika ke ithola inkululeko yayo ngo-1994. The legal status changes. Isimo sayo ngokomthetho siyashintsha. South Africa gains a democratic constitutional order based on equality. ISouth Africa ke ithola intando yeningi noma umthethosisekelo wakhelwe phezu kwentando yeningi. Okay, maybe I should actually put it on the other side. Mhlambe ngambele ngubeke ngapha lokho ngaphansi kwa South Africa. From 1994, equality is recognized. Kusukela ngo-1994 iSouth Africa ke iyayamukela equality noma ukulingana. Citizens can participate in politics. Izakhamuzi nazo sezingayibandakanya kwezepolitiki.
human rights are respected, amalungelo abantu ayahlonishwa, and the Constitution uplifts freedom and dignity. umthethosisekelo ke uyamukela inkululeko kanye nokuhlonishwa kwesithunzi somuntu. What apartheid had done over the decades before that Okwenziwa i-apartheid ke izikhathi ezingamashumi ezendlule, they had structured people's understanding of where they could live, babehlonze babeka indawo ukuthi abantu bazohlala kuphi, where they could work, nokuthi bazosebenza kuphi, where they could study, bazofunda kuphi, who they marry, bazoshada ubani, which facilities they can use, iziphi insiza emphakathini abangayisebenzisa, what opportunities they could expect, imaphi amathuba kumele bawalindele, what their political voice was worth, libiza kangakanani noma linasindo esingakanani iphimbo labo kwezepolitiki. all of that was legislated by the apartheid government. Zonke lezo zinto zafaka emthethweni kwenziwa lokho uhulumeni wobandlululo. So now, how many years are we down the line? Manje ke isimngakho iminyaka kuze kube manje? We're in 2026. Sikulonyaka ophezulu 2026. So from 1994 until now, it's 32 years. Kusukela ngo-1994 kuze kube namhlanje kulonyaka iminyaka o-32 leyo. And we still have towns and cities in South Africa where people are still segregated. Kodwa khona kunjalo. Sisenamadolobha nezingxenye zezwe lapho khona abantu basahlala ngokuhlukana ngokwebala. Take for example, Joburg. Masingabheka nje umzekelo sibuke iJohannesburg. Look at the population distribution between, let's say, Sandton and Alexandria, what they call it, Alexander. Masingake sibuke nje indawo ezimbili ukusabalala ngokwe population yakhona eJohannesburg nase-Alexander. Or consider Cape Town. Noma sibuke iKapa lodumo. Population distribution between a place like Pinelands and Khayelitsha. Sibuke indlela yokuhlala kwabantu phakathi kweindawo ezimbili ekuthiwa iPinelands kanye neKhayelitsha. But the country is free, but segregation is still an issue. Izwe lona likhululekile liphansi kwenkululeko, kodwa uthola ukuthi kusaqhutsheka ukuhlalwa ngokuhlukana ngokwebala. So passing a law and saying no more apartheid empeleni ke ukuphasisa umthetho uzothi ubandlululo lisekho, or no more slavery noma sithi ubugqila abusekho, is not enough. akwanele lokho. I think we've all become aware of cases where a victim of abuse is taken out of the environment of abuse. Ngicabanga ukuthi siyaqaphela ke isimo njengokuthi nje umuntu obehlukunyeziwe akukhishwe ngaphansi kwaleso simo. But now when they find themselves in freedom, they are struggling to survive. Kodwa manje mayisesusiwe wabeka endaweni ethile lapho ekhululeke khona, uthola ukuthi uyasokola ukuthi aphile, impilo nje iyamsokolisa.
because they were dependent previously, they have not learned how to be independent. Ngenxa yokuthi wayencikile umuntu othile ngalesa sikhathi akakakufunda ukuthi akhona ukuyiphilela ngoyimele egeqi. They lack the skills to survive on their own and even make their own decisions. Abanawo amakhono ukuthi bakhona ukuyiphilela beme bodwa nokuthi nje bathathe iy'nqumo bebodwa abanawo lawo makhono. Decision making is one of the most important skills that a human being needs to have. Ukwazi ukuyithathela iy'nqumo ikhono elibaluleke kakhulu ukuthi umuntu abe nalo lelo. And by and large, many people do not have this skill. Esikhathini esiningi-ke abantu abanalo leli khono Because they are coming out of slavery mindset. ngenxa yokuthi baphuma emqondweni wobugqila. You have 12 French minutes left. Revolution. Ngesikhathi se-French Revolution You have 12 minutes left. It's 1.5 hours, dear. We started at 9. Oh, okay. Are you tired already? No, I misread the time. Sorry. Okay. We started at 9, yes. hayi isikhathi sisasekhona siqale ngo-9. Still have a lot of time. But if people are tired, I can stop. Hayi sisenaso kodwa mase kukhona bathi hayi angime sengingavele ngime. Not Should we time, just proceed We or are misread still misread the good. time. We're still That's following. okay. Hayi siyalandela ungasiphuthiseli ngaloko kudla okumnandi kangaka. Oh, yes. Okay. Another example is the French Revolution. Omunye umzekelo i-French Revolution. So what the French Revolution offered was liberty, Le yampi ke yase-France eza nakho kwaba inkululeko. equality, and fraternity. Yeza nokulingana kanye nokuthi uyibandakanye ukuthi wena uhamba nabaphi. But France soon discovered, well, let's say shortly after they declare this liberty, they go into complete chaos. Kodwa sesithi nje masinya emva kokuba belethe leziya zinto uthola nje besesimene esingesihle esiyisibhicongo yonke into iba mabheketwana. Descended into what they call the reign of terror. Bangena ngaphansi kwalapho khona bekubulawa abantu kuthiwa i-reign of terror. So based on what we've covered so far, what do you think was the cause of the reign of terror? Uma sibuka lokho esesikhulume ngakho sicabanga ukuthi mhlambe yini eyabangela ukuthi kuze kube khona ukubulawa kwabantu ngobuningi esikubiza ngokuthi i-reign of terror. Why is it that immediately after declaring their freedom, the country descended into chaos? Yiphi imbangela engenza ukuthi izwe lithi selinenkululeko kodwa libese lingena esimeni sokuthi kube khona abantu abaningi ababulawayo kungenabulungiswa? They overthrow an unjust political structure. Balwa besuse uhulumeni ongenabulungiswa. And then the chaos followed. Sorry, Elder D, can you please repeat that And then one? the- I lost. And then the chaos followed. Oh, bese kulandela isibhicongo noma nje kube mabheketwane.
What do you think was the reason for this? Sicabanga ukuthi isiphi isizathu esaba imbangela kulokhu? Any suggestions? Kukhona mhlambe sikucabangayo? Yes, you have this sudden freedom that you don't know what to do with it, or you can't even control it. Exactly. Kunale nkululeko nje oyitholayo masinyane kodwa awazi ukuthi uyilawule kanjani futhi awazi ukuthi uyisebenzise kanjani. You're coming from a place where you're told what to do, you don't know how to think for yourself. Uqhamuka endaweni lapho khona ubutshelwa ukuthi wenzeni, awukwazi ukuyicabangela. Decisions have been made for you. Iy'nqumo uyathathelwa. And now all of a sudden you are free. Masinyane nje manje usukhululekile. So yeah, you don't know what to do with the freedom. Kunjalo awazi ukuthi wenzeni ngale nkululeko. What else? Kungaba yinenye mhlawumbe isiphi esinye isizathu? I think it might be also the excitement that we have freedom, so they didn't know how to handle it. Ngicabanga ukuthi okunye kwaba intokozo noma ukujabulela ukuthi awu manje sesinenkululeko kodwa bangakwazi ukuthi bayiphathe kanjani. There was no preparation for freedom. Babengayilungiselelanga le nkululeko. So when after France kills the monarchy and the papacy, Emva kokuthi France ke isibulale ubukhosi yasusa ubupapa. now the question is, who should have political power? Umbuzo uthi manje ubani okumele abe namandla ngakwezepolitiki? How much authority should the government have? Amandla angakanani noma igunya elingakanani okumele uhulumeni abe nalo ebantwini? What does equality even mean? Kwakona ukulingana kusho ini, chazani? Are women also equal to men now? Ngabe nabantu besifazane nabo sebeyalingana namadoda manje? How to balance freedom and social order? They had no clue how to do that. Sibhalansa kanjani ke inkululeko nendlela abantu okumele baphile ngayo? Abanalwazi ukuthi kumele bakwenze kanjani lokho. So freedom requires education. Inkululeko ifuna ngathi ungaba nayo nemfundo. It's not enough to say I am free. Akwanele ukuthi nje sengikhululekile. But there is a harder question to ask. Kodwa kunemibuzo enqala okumele ibuzwe lapho. How should a free person behave toward another free person? Umuntu okhululekile kumele ukuthi ayiphathe kanjani ebudlelwaneni nomunye umuntu okhululekile. So that is why France descended into chaos, because they didn't know how to treat each other as free people. Ingakho ke kwavele kwaba amabheketwana laphayana eFrance ngoba abakwazanga ukuthi baphathane kanjani njengezakhamuzi ezilinganayo futhi ezikhululekile. They were coming from a feudal system. Babephuma phansi kohlelo noma isystem ecindezelayo, in which a minority were privileged and wealthy.
lapho khona abantu abebeyidlanzana babekuthola konke futhi benothile. And these privileged wealthy people were the ones that were making decisions. Laba bayidlanzana abanothile abathola konke ibona babethatha izinqumo. Making decisions for the poor, underprivileged majority. Izinqumo babeyithathela bonke abantu nabahluphekile abangathathi intweni okuyibo futhi abaningi. So these underprivileged people Laba bantu ke abangathathi intweni who grew up with a slave mentality abakhule nje vele ngaphansi kobugqila didn't know how to behave like a free person. babengakwazi ukuthi kumele bayiphathe kanjani njengabantu asebekhululekile. They threw off the chains of the monarchy and the papacy. Sebewalahlile amakhamandela obukhosi nobupapa. But now what ended up happening is that they began to put chains on one another. Kodwa okwagcina kwenzeka ukuthi bona futhi bagcina bebopha abanye abantu ngamaketango noma ngamakhamandela. They failed to recognize the dignity and freedom in each other. Abakwazanga ukuthi bebone isithunzi nenkululeko okumele bayinikeze abanye njengoba nabo beyitholile. So when we go back to 2024, Uma sibuyele emuva kulonyaka ka2024, okay, even before that, when mhlambe the ngaphambi transition from slave mind to the child mind, loguquko kusukela lapha emqondweni wobugqila kuya ebuntwaneni, that was instant and external. lokho bekuyinto yesikhathi ngaso yomzuzu nje futhi ibingaphandle. But as a movement, we need to realize Kodwa njenge movement simele ukuqonda ke lokho that God has been educating us on how to be free. ukuthi uNkulunkulu ebelokho esifundisa ukuthi kwamele sikhululeke kanjani. And the most important lesson we are meant to learn Isifundo esibaluleke kakhulu esifanele ukusifunda is that I recognize that you are also free. ukuthi kwamele ngikuqonde ngokuphelele ukuthi nawe noma nomunye umuntu naye ukhululekile. So I wonder if we stop to really consider what this means. Ngiyazibuza nje ukuthi sike sicabange yini ngokujula ukuthi yonke lento ichazani. Because this is where equality enters this equation. Ngoba yilapho khona ukulingana lokhu kubese kwamele kusebenze noma kungena esithombeni. And this equality is not just between people, from person to person. Lokulingana kukho kuphela phakathi kwabantu komunye nomunye. But it's also between God and humanity. Kuphinde kube ukulingana phakathi kwaNkulunkulu nabantu. So going back to what happened to France is that a person may say, may declare that they want freedom. Masingabuyela nje kuloko kwenzeka lapha eFrance, umuntu angasho ukuthi uyayifuna inkululeko. But then they try to control their spouse, their children, their employees, minorities, etc. Kodwa yena futhi bese zama ukulawula umkakhe, izingane, abasebenzi nayo yonke into nje seduze kwakhe. Or people of another religion.
aze afune ukulawula nabantu benye inkolo or people of another social class noma abantu abakwelinye izinga empilweni angekho yena kulo or people of another political persuasion. noma abantu abaseqembini elithile lezepolitiki. This is called immature freedom. Lokhu ke kubizwa ngokuthi inkululeko engaphusile. Immature freedom is that I want to move from being controlled to being the controller. Inkululeko engaphusile ichaza ukuthi ke ngifuna ukusuka ekuthenini ngilawulwe kodwa bese kuba yimo lawulayo. And you can go back into history and see many examples of this thing happening. Singaya nje sibuyele emuva emlandweni sibone okuningi kwalezi zinto noma lemzekelo esebaliwe yenzeka. Medo-Persia overpowers Babylon and becomes the new controller. IMedo-Persia iyanqoba iBabylon bese kuba yiyo iMedo-Persia elawulayo. Greece overpowers Medo-Persia to become the new controller. NamaGreek nawo anqoba iMedo-Persia bese kuba yiwo alawulayo. Down until we get to the seventh kingdom. Uma silokhu sihambe njalo ngokomlando size sofika embusweni wesikhombisa. But you know, we are at a time now when things are going to change. Kodwa sesikhathini ke lapho khona izinto zizojika. Why? Because God is doing a work through this movement. Izathu ukuthi ke uNkulunkulu unomsebenzi awenzayo esebenzisa le movement. Where the structure is going to change and the mental model is going to also change. Lapho ke istructure noma isakhiwo lesi indlela esingakhona sizoshintsha noma nemodel indlela esetshenziswayo izoshintsha nayo. Sorry. This is You can mature freedom. Lena ibizwa ngokuthi ke inkululeko yangempela noma ephusile. Where people can coexist as equals without one person needing to dominate the other. Lapho khona abantu bekhona ukuphila njengabantu abalinganayo engekho omunye olawula omunye noma ongapheki omunye. So this transition from slave to child. Ngakho ke loguquko ukusuka lapha kubugqila uya ebuntwaneni. This is a very powerful transition. Uguquko olunamandla kakhulu lolu. If I may ask, when do we think this happened? Uma ngake ngibuze nje, kwenzeka nini lokho? Any ideas? When did it happen on our timeline? Kukhona esikucabangayo mhlawumbe kwenzeka nini lokhu emcini wethu noma kuyi-timeline yethu? I'm just thinking when the midnight cry message came. Ngicabanga ukuthi ngalesikhathi kufika umlayezo wasebusuku wokukhala kwasebusuku. Good idea. Umqondo omuhle loyo. Any other suggestions? Ikhona mhlawumbe eminye imicabango esinayo. Elder T, I will give it an attempt. Nami nje ngake ngizame. I would say 2001, that major waymark. Ngingathi nje ngo-2001 kuloya mkhombandlela omkhulu obalulekile.
Okay, interesting. Naloko Can siyakwamukela. you give it a try? Mm-hmm. 1989. Mm-hmm. Nami ngingazama nje ngithi ngo-1989 Very good suggestions. imicabango emihle yonke leyo. So I'm not going to clarify what is the correct answer is there because that was a side issue. Angizukuphumela obala ngithi iyiphi impendulo enembe khona ngoba lokhu bekuseceleni nje. But I love all the suggestions. I think they are all correct based on the emphasis that one is trying to make. Kodwa ngiyayibonga yonke imicabango esinayo. Ngicabanga ukuthi yonke iphathelene nalokhu esikubhekile vele. So let's continue. How does a slave think? What does a slave ask in their mind? Masingaqhubekela phambili nje. Isigqila sibuza ini, sifuna ini, yini lesicabangayo engqondweni yaso. The only question in a slave's mind is, what does my master want? Yes. How can I make my master happy? Yes. Okuyiwona wona mbuzo osengqondweni yesigqila ukuthi empeleni imaster yami ifunani noma engayijabulisa kanjani imaster yami. Because if I don't do what my master wants, I will be punished. Ngoba mangenzi lokhu imaster yami ekufunayo, ngami ngizawujeziswa. So my obedience Ngakho ke ukulalela kwami ilokhu okungaphansi kokwesaba. I don't have to think, I must just do what I'm told. Angidingi nokuthi ngize ngicabange, mina nje okwami ukuthi ngenze lokho engitshelwa kona. Let me bring this to our understanding of God. Ake lokhu nguthathe nje ngulethe ezingeni lethu lokuqonda uNkulunkulu. Before 2018 Midnight Cry, Ngaphambi kuka-2018 ngesikhathi somlayezo wokukhala kwasebusuku. how was our relationship with God? How are we reading? Babunjani ubudlelwane bethu noNkulunkulu? Besifunda kanjani? What was our style of reading God's word? Yayinjani indlela yethu yokufunda izwi likaNkulunkulu? I think it was literal. Yes. Literal, what else, how else do we call it? Natural to natural. Sibiza kanjani le? Eh? Thus saith the Lord. Ukuthi Yes, thus uNkulunkulu saith the nje Lord. Thank you. Thus saith the Lord. As it reads, you obey without question. sasifunda ngendlela yokuthi nje uNkulunkulu uthi okwakho ukuthi uyenza, awubuzi imibuzo. Country living, vegan diet, just reading as it reads, literal interpretation of the word. Ukuyohlala le emakhaya emaphandleni ukudla utshani nomkudla amaveji nomthetho wesonto sasikuthatha njengoba kunjalo singabuzi imibuzo. My first examples were not so good. Just scrap them out of your minds. But Sunday law, for example, I think that's a better example. Imizekelo yami lese ngiyisebenzise ekuqaleni ayinembi khona kahle. Kodwa sithathe nje lo umthetho wesonto we-Sunday law kube yesi usebenzayo. A literal law, Sunday. Kuzoba nomthetho oshaywayo ophathelene nesonto.
If you don't obey the law, you're gonna die. Uma ungawulaleli lo mthetho uyafa And wena. those not in the movement, they're outsiders. Labo ke abangaphandle abangekho kwi-movement babizwa njengabantu bangaphandle. So this master of ours, who is God, Le master yethu ke okuNkulunkulu, we have to obey without question. kwamele siyilalele ngaphandle kokuthi siyibuze imibuzo. Then something changed in 2018. What changed? Kodwa kunento ke yabe siyaguquka lapha ngonyaka ka 2019, sorry. 2018. Oh, ngonyaka ka 2018. Thank you. Midnight cry. What is the characteristic of a child? Take any child from anywhere. Umntwana simbona ngani? Yiziphi izicubu esibona ngazo umntwana? Noma umntwana nje ophuma noma kuphi. Any ideas? Ikhona imicabango esinayo? What happens when you tell a child not to go Yes. outside? Kwenzakalani uma utshela umntwana ukuthi ungaphumeli phandle? So one of the characteristics earlier was to say it's obedience based on fear of punishment. Enye yezinto ukuthi wenza izinto esaba ukuthi uzojeziswa. Noma ulalela Thank you so ngenxa much yokuthi for. usaba ukuthi uzojeziswa. Sorry. So, Futhi, you're saying the characteristics of a slave, they are still present here. Umzalwane futhi ke uthi izinto esibona ngazo isigqila zibukeka ngathi To zisekhona some la. degree. To some degree. Angithi nje ezingeni elithile. Or maybe it's the fear of the consequences that maybe the parent has foretold in trying to train the child towards obedience. Noma kube ukusaba imiphumela yezinto ezithile ezibekwe umzali ukuthi mawenze lokhu nje nako okuzokwenzeka kuwe. So we are saying that a child and a slave, they think the same way. Siyakubona ke ukuthi empeleni umntwana nesigqila labo bantu bacabanga ngendlela efanayo. But what is the difference? Is there a difference or there is no difference between a child and a slave? Kodwa ke imuphi umehluko? Ngabe ukhona vele umehluko phakathi kwesigqila nomntwana? Because something has happened here. There's a bit of a transition, and it's very important. The transition is very critical. Ngoba khona into eyenzakalayo la. Lo guquko lo ukuthi isigqila sisuke ebugqileni siye ebuntwaneni kubaluleke kakhulu lo guquko esilibonayo. And I agree with Futhi in terms of Ngiyavuma. how they think a slave and a child are the same. Ngiyavumelana nomzalwane futhi ukuthi indlela abacabanga ngayo isigqila nomntwana bacabanga ngendlela efanayo. But there's a difference. What is it? The Kodwa ukhona room umehluko. to grow. Uyini lo mehluko? Hello. The room to grow Exactly. when you go to a child. Growth. A child is gonna grow. Umehluko ukuthi umntwana uzokhula yena. Yes, they might start off with the mindset of a slave. Yebo, angaqala ngomqondo ukuthi uyisigqila. But how many years are here? 1989 to 24. How many years is Kodwa that?
Kuneminyaka emingakhi kusukela lapha ku-1989 uyofika ku-20 to 24? 35 years. And from 2018, Uma usuka-ke ku-20 or 35 years, uma usuka lapha ku-2018, they must grow. bafanele ukuthi bakhule. A newborn baby is not the same size as a 35-year-old person. Umntwana osanda kuzalwa akalingani nomuntu osekhulile ona 35 years. What makes a child to grow? Yini eyenza umntwana ukuthi akhule? Is this question here. Why? Ilo yambuzo ke othi kungani? Anyone who knows a parent, you know when a child is still small, every second word is why. Why, mommy? Why, daddy? Why? Na noma ubanike owazi umzali noma umzali uyabaza abantwana ukuthi balokhu bebuze nje umbuzo ukuthi kungani? Why do children like that word? Kungani abantwana bewuthanda ke lo mbuzo? They want to gain information. Bafuna ukuba nolwazi. Curiosity. Exactly. They want to learn. They want to Bafuna understand. Bafuna ukufunda, bafuna ukuqonda futhi. Why is it like that? Kungani izinto zikanje? Why shouldn't I touch the hot plate? Kungani ngamele ngithinta isitofu lapha sishisa? Why must I go to school? Isiphi isizathu sokuthi ngiye esikoleni? Why shouldn't I eat between meals? Kungani ngamele ngidle phakathi nokudla emva kokudla? A baby is like a sponge, Umntwana ke ufana nespontshi, absorbing. uyamunca nje, umunca yonke into. By the time they get to being a mature adult, Ngalesikhathi esefika ekuthenini abe umuntu okhulile osemdala, what are they asking? What's the question now? Iyiphi imibuzo abayibuzayo ke manje? So we said a slave, the only question in a slave's mind is, what does my master want? The only question in a child's mind is, why? Umbuzo osemqondweni wesigqila ke ukuthi ifunani master yami. Umbuzo osemqondweni womntwana ukuthi kungani? So what's the adult's question? Umuntu osemdala ke yena ubuza muphi umbuzo? What is right? Yena ke umbuzo wakhe uthi ikuphi okufanele noma ikuphi okulungile noma oku-right? So looking at our relationship with God as humanity, Masibuka kubudlelwane bethu phakathi kwaNkulunkulu nabantu. maybe let me narrow it down to the movement. Mhlambe nje angikubuyise khona ekhaya la kwi-movement. But I want us to understand the movement is just an example. It's a parable that represents the whole of humanity. Kodwa engifisa ukuthi sikwazi ukuthi i-movement iwumzekelo nje, umfanekiso omelele abantu bonke. Prior to the Midnight Cry message, God was our master and we were only interested in what does God want. Ngaphambi nje kokufika komlayezo wokukhala kwasebusuku,
lapho uNkulunkulu ebeyimaster, thina nje ebesikulangazelela ukuthi yena ufunani. And our only response to that had to be a "Thus saith the Lord." Ukuphendula kwethu nje kulokho kwakuwukuthi thina sifuna ukubona ukuthi uthini uNkulunkulu. And anyone that was not performing according to a "Thus saith the Lord" was not worthy. Nanoma ubani obengenzi nje njengokusho kwezwi kaNkulunkulu, loyo ebengafanelekile. So a slave has a price tag. Isigqila-ke sinexabiso. And that was dictated by a "Thus saith the Lord." Ixabiso laso lalisekuthenini nje uNkulunkulu uye osekhulumile uthe. So those who did what the Lord said were described as worthy, and those who didn't were unworthy. Laba babenza lokhu uNkulunkulu asekushilo kwakuyibona abantu abafanelekile ke labo. Lo ebengakwenzi okushiwo uNkulunkulu, hayi bebengafanelekile abantu. So by the time we get to Midnight Cry message and Elder Tess is teaching us all these things, kuze kufike-ke isikhathi lapho khona kufika umlayezo wokukhala kwasebusuku, umdala uTheze besifundisa zonke lezi zinto. we start asking why. Umbuzo wethu bulokhu umile nje, kungani? The "Thus saith the Lord" becomes parables. Lokho ukuthi uNkulunkulu utheke ubese kuba umfanekiso. Now it's not a simple "Thus saith the Lord." The question is why. Manje akusalula kanjalo nje kuvele kuthiwe uNkulunkulu ukhulumile. Sekuyabuzwa manje kuthiwa kungani? And as we are asking the why, our information, our learning, our understanding is increasing. We are now starting to grow. Lekhathi sibuza lo mbuzo ukuthi kungani, ukwanda kolwazi kithi empeleni siyakhula ekwazini nasekuqondeni. And when we transition in adulthood, it's because our understanding of who God is has matured. Lekhathi sindlulela ebudaleni bethu-ke nokuqonda ukuthi uNkulunkulu ubani, empeleni siyakhula. So God transitions from being a master uNkulunkulu uyasuka-ke ekutheni abe imaster to being a companion. Besaba umlingani wethu. And when God becomes a companion, lapho kuNkulunkulu eba umlingani wethu, an equal companion, umlingani wethu esebudlelwaneni naye, we are going to ask, how can we accomplish this together? Sizoba nombuzo-ke othi singakhona kanjani ukuphumelelisa lokhu ndawonye. We have progressed from 2 people sikhuleke sisuka ebantwini ababili to a courtship, sase sifika la khona siba nobudlelwane, to a marriage. saze safika emshadweni. And what happens to 2 people who become married? Kwenzakalani-ke phakathi kwabantu ababili abasemshadweni? They become one. They become one. Laba bantu ababili baba munye. So this is the progression in mental capacity from a slave to an adult. Ikona-ke ukukhula komqondo lokhu ukuthi umuntu asuke ebugqileni aze aye kumuntu okhululekile. You have growth to development.
ukukhula elokhu ekhule njalo umuntu to inheritance, to a relationship. aze ayodlifa aze ayongena ebudlelaneni. Here we obey because we want to obey. Lapha sesikhulile siyalalela ngoba siyafuna ukulalela. We are not obeying because we are afraid that something terrible is going to happen to us. Asilaleli senze ngoba siyesaba ukuthi kunento nje embi ezosehlakalela uma singalaleli. This is intellectual capacity. Indlela ke lena yobuhlakani esekhulile. It's moral and ethical capacity. Indlela ekhulile ngokwesimilo. Relational capacity. Nangokobudlelwano. And decision-making capacity. Nanokwazi ukuthatha inqumo. We can now, we don't just do what we are told. We reason together and make decisions. Asisenzi nje sithi uNkulunkulu sekhulumile, kodwa sesiyacabanga manje bese sihlangana ndawonye ekuthatheni inqumo. And we also have emotional capacity and civic capacity. Siphinde sibe namandla noma esimoyeni noma nakwezenhlalakahle noma emphakathini okwazi ukucabanga. So let's summarize. Asike sifinqe nje. A slave says, "Tell me what to do." Isigqila sithi ngifuna ukutshelwa nguwe ukuthi ngenzeni. This is level 1. Isigaba sokuqala lesi. Level 2 is a child. Isigaba sesibili umntwana. The child says, "Teach me." Umntwana uthi mfundise wena. Level 3 is a developing person. Isigaba sesithathu umuntu okhulayo lo. The developing person says, "Help me understand why." Lo okhulayo uthi yena ngisize ukuthi ngiqonde ukuthi kungani. Level 4 is a free person. Isigaba sesine umuntu okhululekile lo. A level 3 person says, "I understand and I can choose." Lo isigaba sesine uthi yena ngiyaqonda futhi ngiyakwazi ukuyikhethela. There is a level 5. Kunesigaba sesihlanu. I can govern myself. Lo uthi ngiyakwazi ukuyilawula. Responsibly. Ngiyakwazi ukuyilawula futhi ngendlela efanele. And the last one, level 6. Kukhona nesigaba ke sesithupha. Is a companion. Isigaba sobudlelwano bobulingani ke lesiya. In the fullest sense of the word. Ngokuphelele nje kwalela gama. And the companion says, "I recognize your freedom, your dignity, and your rights as equal to mine." Umlingani ke uthi ngiyawamukela amalungelo akho futhi nesithunzi sakho njengoba And nami rights. namalungelo akho njengoba nami nginawo. And I freely choose to build with you. Ngenkululeko ngiyazikhethela ukwakha nawe. This is humanity talking to God.
Abantu laba bekhuluma noNkulunkulu. because we have learned to think in the language of freedom. Ngoba sesifundile ukucabanga ngokolimi lwenkululeko. I hope we've been blessed. Let's close in prayer. Nginalo ithemba lokuthi sibusisekile sonke, sovala ngomkhuleko. We thank you, Lord, that you've given us a chance to grow and become a companion with you, because we realize that it is only when we become companion with you that the end will come, because you will have gotten yourself a group of people that understand you fully and are ready to become your companion. For the sake of all humanity, we thank you for making us part of the movement, part of this group. It's not because we are special, but it's because you have a work for us to do. May you grant us your mercies and grace through the Sabbath. In Christ's name we pray. Amen. Amen.